Imini yesabatha ebenhle kwabangcwele. Siyovula ngesihlabelelo 130 inkosi kusikhwama beba. Siyebo tenelapa ebuswe Sincinda izembelezila awusilincinde awusincinda izembelezila awusilincinde awusincinda izembelezila awusilincinde Sitela zonke umkhondo sitela zonke umkhondo ufunwa abalithanda bavule ufunwa abalithanda bavule
laseSamaria bethi ngokuphila koNkulunkulu bakho Dani nokuthi ngokuphila kwendlela eBerisheba bayawuwa bangaphinde bavuke. Ngabe uthini lapha umprofeti uAmos? Ngokucacile umprofeti uthi nalabo abobe sebemhlukukile uJehova sebekhonza uNkulunkulu abambiza ngokuthi uDani, nalabo abobe bekhonza uNkulunkulu uBerisheba abaqeda. Le ncwadi sayinikwa ingilosi yathi njengamanje leso sikhathi sesifikile emhlabeni wonke, sesifike ngisho ebandleni lamaNazaretha. Izintombi ezinhle nensizwa zithokozile, zenza noma yini ephambene nomthetho kaNkulunkulu. Ukuhlubuka kwabantu bakhonza uNkulunkulu babo, lokho uJehova ukubiza ngendlala, ngokoma abomele izwi lakhe. Abantu abalambele sona isinkwa, abantu abalambele sona isinkwa esidliwayo, futhi abomele wona amanzi aphuzwayo, kodwa abomele ukuba bafundiswe ngendaba kaNkulunkulu. Bomele ukuba babuyiswe ezindleleni ezimbi eziphambene nomthetho kaNkulunkulu asebephila ngazo. Ayikho into ebuhlungu njengokweduka endleleni kaNkulunkulu, ngoba leso simo sikwenza ucabange ukuthi uyabusa, kanti cha, usosizini. Usekhona lapha emhlabeni, kodwa uboni wena uthi uyaphila kanti ufile. Encwadini yeZaga 1:24-33 nanka amazwi kaJehova abhekiswe kulabo abangamesabi uSomandla. Uthi-ke uNkulunkulu, ngenxa yokuba ngimemezile
nenqaba. Nginikele isandla sami kodwa anizange ninake. Anizinakanga zonke izeluleko zami. Anikwemukelanga ukusola kwami. Ngakho nami ngiyonihleka usulu ngenkathi nehlelwa inhlekelele. Nginikolodele lapho senigcwele uvalo. Lapho kufika isiphepho esibhubhisayo. Nenhlekelele yenu ifika njengesivunguvungu. Nalapho inhlupheko nosizi kunehlela. Khona bayakungibiza kodwa angikuphendula. Bayakungifunisisa kodwa ngeke bangifumane. Ngenxa yokuba abazonda ulwazi bakhetha ungamesaba uJehova. Abasilalelanga iseluleko sami, bakudelela ukusola kwami. Ngakho ke baza kuvuna lokho abakutshalile. Basuthiswe izithelo zobuqili babo. Ukweduka kwabanganangqondo kuyababulala. Nokudebesela kweziwula kuyasibhubhisa. Kodwa lowo ongilalelayo uyohlala ephephile, angabi naluvalo lokwehlelwa ngokubi. Amen. Lana ngamazwi ayizixwayiso nezeluleko ezivela kuJehova. Kodwa iziwula ezingawathandi. Uthi-ke uShembe, uyeza umhla ukuphela. Uyakuma phambi kwakho noma ungasathandi. Amagquma nemimango ayolelezela. Hayi abaphela amandla ekukholweni kwabo. Bayogijima bekufuna ukukholwa kwabo. Amen. Lesi sikhathi sizofika kuwo wonke umuntu. Ukholiwe awukholiwe. Ucebila awucebile. Uyinkosi noma umdukazana. Noma ubungusoziwayo odume umhlaba wonke. Kodwa kuza isikhathi lapho konke lokho kuzodlula. Bese wena ufuna umusa kaJehova. Ngoba kobe sekuma uJehova phambi kwakho. Kwihlabelelo 147 uShembe uthi, wozani webadingi. Wozani webasweli. Eniswele leyo ngubo yokwembesa umphefumulo. Ngoba liyofika lelo langa uzodinga umphefumulo. Ngiyafisa ukuthi namhla sikhumbuzane ukuthi abaprofeti bakaJehova basifundisani ngemigomo esothi uma siyilandela singene embusweni wezulu. Lokho kumele sikwenze. Noma sazi ukuthi uma udlulisa umyalezo wasezulwini kubantu, abanye baye bekuzonde, bakuthuke, besho nokuthi uyaxeka noma uyehlulela. Ake sizwe ukuthi abaprofeti bakaJehova bona babedlulisa kanjani amazwi wophezulu wonke kubantu. Umprofeti uJeremiya kuJeremiya 6 verse 16 to 19 uthi, imani ezindleleni nibone, nibuze kumkhondo enhle, nihambe ngayo. Niyakufumana ukuphumula kwemphefumulo yenu. Kepha bathi asikuhamba ngayo. Ngase ngibeka abalindi phezu kwenu, ngithi lalelani ukukhala kwecilongo. Kepha bathi asikuhlalela. Ngalokho zwanini ninazizwe, wazwe nabandla ukuthi kuzokwenzekani kulaba bantu. Yizwa wena mhlaba, bheka ngiyakwehlisela inhlekelele phezu kwalaba bantu. Isithelo samacebo abo ngokuba abawalelelanga amazwi ami nomthetho wami bawulahlile.
amen. Ukuhlubuka kwabantu ngisho ngabe bahamba noNkulunkulu njengamaNazaretha nje into endala. kuJoshua 24 verse 14 to 15 uJoshua uthi manje mesabeni uJehova nimkhonze ngobuqotho nangeqiniso nibesuse onkulunkulu ababekhonzwa ngokhokho benu bese ngaphesheya komfula naseGibhithe nikhonze uJehova. Uma kukubi emehlweni enu ukukhonza uJehova khethani namuhla ukuthi ngubani eniyakumkhonza noma ngonkulunkulu ababekhonzwa ngokhokho benu bese ngaphesheya komfula noma ngonkulunkulu bama-Amori enihlala nabo kulelizwe ami siyakumkhonza uJehova. Amen. Lamazwi namhlanje ngifisa ukwedlulisa kumaNazaretha asenonkulunkulu abazekhele bona babakhonza. Nami ngithi kulawo maNazaretha khethani namuhla ukuthi ngubani eniyakumkhonza phakathi kaJehova nalabo uNkulunkulu esinizakhele bona. Kepha mina nebandla lamaNazaretha kaNkulunkulu somkhonza uJehova. AmaNazaretha amaningi ayazi ukuthi ibandla lamaNazaretha lasungulwa ngubaba mkhulu umprofeti Izashembe ukuthula kube kuye. Kodwa akukho lutho abalwaziyo nezimfundiso zakhe ngokukhonza uJehova. Ngoba kulesi sikhathi samanje ayikhulunywa indaba yokukhonza uNkulunkulu nangokugcina imithetho yakhe. Kungumsebenzi wethu ke ukuthi bonke abantu kuhlanganisa namaNazaretha sibafundise ngokucaphuna izintshumayelo zomprofeti ukuveza ivangeli likaShembe emhlabeni wonke. Ngabe uShembe wasifundisani ngabalele? uShembe wakhuluma kanje ngabalele kubantu bonke. And I quote, namhla ngiyafisa ukuba nazi ngabafile ukuze lowo nalowo alungise indlela yakhe ngokuba kwelizayo kukhona ukuphila kanye nokufa. Abafile yilabo abangihamba kwabo obusebumnyameni bafumana ukufa okubuhlungu okungukufa kwesibili. Abaphilayo yilabo abazuza umusa inkosi ebavusa bengakwembethe ukubola ibangenise emzini oyingcwele. Labo yibo abalidlayo ifa lombuso wezulu. Ngizwile abanye bethi ofile ufile. Angazi noma wakufunda yini ukuthi kwakuyini ukuvuswa kwenkosi emathuneni. uPetro uqala isahluko sesithathu uverse 18 to 20. Uma inkosi yavuswa kukhona ukuvuka kwabafileyo. Nxa kungekho ukuvuka kwabafileyo akavuswanga naye uKristu. Nxa nithi nina bokukholwa nimunye naye niphika kanjani okuyiqiniso? Niphika kanjani ukuthi okholwa egameni likayise nelakhe nolomoya naye uyovuka ngokuba emunye nowavukayo? Nina bantwana basekuphakameni yazini lokhu namhlanje ukuthi ubusisiwe ongamthubi uyise nonina athi bangamadimoni njengokwenza kwabangaqondi bephindukezela ivangeli belenza indaba yabo yomdlalo. Kuhle kuba ngisho kini ngithi indawo yabaphilayo ikhona kini kanye nezingelosi ohamba ngokulunga inkosi iyomvusa
imngenise eparadise okungumbuso wayo osekuphileni okuphakade. Amen. Le ncazo lomprofeti ngabafile ibalekile kakhulu ngoba kuba nezimfundiso zamanye amakholwa ezithi ofile ufile, kodwa lapha uShembe uthi akusho ukuthi uma umuntu seyifile ngokwenyama nomphefumulo wakhe ufile. Futhi okumele sikwazi ukuthi kuphambene nemfundiso yaleli ibandla ukuthi umuntu ofile ulidimoni. uShembe uthi singababizi okhokho bethu kamadimoni, kodwa lokho akusho ukuthi ukhokho wakho engebe lidimoni uma ekufeni kwakhe efike waxoshwa ezulwini. Mhla uShembe echaza isizathu sokuthi kungani ungamele sizihlanganise nezangoma, wakhuluma lamazwi: umuntu okhuluma nabafileyo ngokwakhe uyisihlalo semimoya yobumnyama eyaliwe ezulwini, yabuya ngaye lowo muntu ukuba izokonakalisa umhlaba ukuze kwande umbuso wobumnyama emhlabeni, ngokuba isebenzela ukuthobisa uJehova. Amen. Ibalekile leyo nto ngoba akusho ukuthi ngoba okhokho bethu bengayiwa amadimoni abakho okhokho bethu ababa ngamadimoni. Niyakuzwa lokho? Ngakho-ke akusho ukuthi umuntu wakini osewafa uyohlale emuhle kuwe. Uma umuntu ekufeni kwakhe elahliwe ezulwini, isikhathi esiningi uyobuya kuwe elidimoni. Kanjalo namademoni ayakwazi ukufika kuwe engwihlo omkhulu akwenzise izinto eziphambene nokukholwa noma eziphambene nomthetho kaNkulunkulu. Njengoba umoya uthatha noma isiphi isimo, idimoni lingafika kuwe liyingilosi bese kuya ngokuthi likufundiseni ezokwenza ubone ukuthi bekungayiyo ingilosi le, bekulidimoni. Lapha sihlala nengilosi, kodwa ngenkathi ifika sasingazi ukuthi ingilosi noma idimoni, ngoba yafika physically kithi yahlala nathi. Kodwa ukuthi ingilosi ngempela sabona izimfundiso zayo, ngoba kulokhu kusukela ku-2018 iqala kushumayela phambili, yakhuluma ngomthetho kaNkulunkulu kuphela kuze kube manje. So sabona ukuthi akulonidi, akuyena usathane lo, akulonidi imoni leli, lo muntu uvele ezulwini uzosifundisa ngendaba yasezulwini. Ithini imfundiso kaShembe ngokuhlabela amadlozi? Mhla uShembe shumayela ngokuhlabela amadlozi uthi, and I quote, kuhle ukuba ngisho kini ngithi indawo yabaphilayo ikhona kini kanye nezingilosi. Ohamba ngokulunga inkosi yomvusa imngenise eparadise okungumbuso wayo osekuphileni okuphakade. Ngiyazi ukuthi abafile bayisihibe kwabaningi ngenxa yokweqiwa uthando lwabo. Kuhle ukuthanda umzali wakho nesihlobo sakho, lokho akukubi kuJehova. Kodwa ningafuna niduke nenze okuphambene nomyalo enginiyala ngawo nenayalwa ngawo uMathewu 10:37. Nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anisekwakhonza amadlozi, nomthetho othi anisahlangani nabafowenu abenza okunjalo, ngoba abenza okunjalo bayanengeka kuJehova. Ngaso leso sikhathi babuza onkwanyana nomzeleki bathi, Ncebe yenkosi, angeke sabahlabela okhokho bethu? Waphendula umprofeti wathi, cha bantu bakanhliziyo, okwenu kuhle ukuba nibakhumbule eladini elikhulu emzini kaJehova ekuphakameni, kunokuba nenze
njengalabo abangenaye uThixo. Amen. Ngokucacile kuleli bandla likaJehova thina siyabakhumbula okhokho bethu, kodwa ekubakhumbuleni kwethu asibahlabeli, kepha siyayisithathe umnikelo sibanikelele. Ungakuthathi lokho oyaye ukubone kwenziwa ngamaNazaretha ahlubuke uNkulunkulu, kodwa thatha okushiwo nguShembe umprofeti. Yini umehluko phakathi kokuhlabela abangasekho nokunikelela abangasekho? Uma uhlabela abangasekho ukhuluma nabo ngqo. Leso senzo ezilwini sikhunyushwa ngokuthi uyabakhonza ngoba ucela kubo noma ubike kubo usizi lwakho. Inkinga ke ukuthi abangasekho ekufeni kwabo asibazi ukuthi bakuphi, nokuthi lapho abakhona badingane, bahleli kanjani. Asazi noma basesigodini sosizi noma bakuphi. Ngamanye amazwi ukuhlabela abangasekho kuba usiko nje, kodwa wena usuke ungazi ngempela ukuthi lento oyenzayo iyafinyelela yini osuke umenzela yona, nokuthi uma ifinyelele iyamsiza yini, ngoba usuke ungamazi ukuthi uphi. Kodwa uma umuntu umnikelela uNkulunkulu ngemali, okokuqala ukukhuluma kwakho usuke ukubhekise uNkulunkulu owaziyo ukuthi ukhokho wakho osengumoya ukuphi, futhi umuntu noma sewafa usezandleni nasemseni kaNkulunkulu. Ngakho-ke ngoba usuke unikele ngemali, imali iba inoma isiphi isipho, lowo mnikelo owukhiphile uNkulunkulu uyawuthatha awuqondise kukhokho wakho nomaphi lapho akhona, futhi lowo mnikelo odlule kuNkulunkulu awukwazi ukungamsizi omnikelele nawe owunikele. Le imfundiso sayifundiswa ingilosi ukuthi umnikelo uma udlulisa uNkulunkulu ufika kanjani kulowo kodwa ufikiswa zingilosi, ngoba uNkulunkulu yedwa owaziyo ukuthi lowo omnikelelayo ukuphi. Kuyisho ukuthi amaNazaretha amaningi asithatha kancane isono sokuhlabela amadlozi, kodwa umqali wendlela wasekukhuleni kwakhe akaze azihlanganise nokuhlabela amadlozi. Ake ngivezele interview eyenziwa ngubaba mkhulu ngo-1929 ePietermaritzburg. Lokho ngichaza maqondana nokuhlabela amadlozi. Ubaba mkhulu uthi, and I quote him, abazali bami babekhonza amadlozi, kodwa mina kwangihlula ukukhonza amadlozi. Nobaba akaze abanamsindo kulokho ngoba sasizwana. Ngangingayi nokuya ekhaya uma kuhlatshiwe. Ngaya kanye ngibizwe ngubaba kuyothethwa amadlozi. Kwagula intombazana yakwethu uJubindaba. Kwase kubuyiswa inkomo sekuthethwa amadlozi ke ethethwa ngubaba. Kodwa kayihlatshanga inkomo ngalelo langa, yahlatshwa ngolunye usuku. Kodwa ngangekho ekhaya ngalelo langa, ngangibizwe ngubasu Conrad, futhi kangiyidlanga leyo nyama. Intombazana yasinda. Amen. Lokhu ngikukhuluma ngikubhekise kumaNazaretha onke ukuthi lokhu kuhlabela amadlozi abakwenzayo akwaziwe ezulwini,
futhi umprofeti akaze kufundise futhi uyachaza ukuthi ngisho semncane engakaba umprofeti akakaze ezihlanganise nokuhlabela amadlozi kwakuthi uma kuhlatshela amadlozi ehambe noyise emvumele. Lokhu ubufakazi bokuthi ngisho ubaba mkhulu engakabi nguye umprofeti kodwa waziqhelelanisa nokuhlabela amadlozi. Ngabe uShembe wasifundisani ngokusihlanganisa nezangoma? Nansi imfundiso kaShembe ngezangoma. Batabami, njengoba nibuthene lapha, kungabe niyasazi yini isitha sikaJehova esikhulu kunazo zonke na? Khona amadoda amadala okungocebisa wasempuze nobukhosini namanye bathi inceku yenkosi isitha sikaNkulunkulu uSathane. Wabe sethi umprofeti, batabami niqinisile, kepha uSathane usebenza ngomuntu ukona nokuchitha ubungcwele ukuze achithe umbuso kaNkulunkulu uma wehliselwa kubantu. Njengokuba uJehova namuhla engithumile phakathi kwenu, kusho uShembe, ukuba nginilethele umbuso wakhe oyifa lokuphila kwaphakade, kanjalo noSathane ufinyelela kubantu ngezithunywa zakhe ukuba zilethe imbubhiso yaphakade kubantu. Khona ucebisa wabuza wathi, nceku yenkosi, kungabe siyozigwema kanjani izithunywa zomubi ukuba zingafinyeleli kithi, lokho singazazi futhi singalwazi nophawu lwazo? uShembe waphendula wathi, batabami, omubi usebenza ngezangoma, nabo bonke abavuma ukuba izimbongolo zemimoya engcolileyo ngokuba umthombo wayo nguSathane. Yikho lokhu izolo ngithe kini, yamukelani umoya oyingcwele kuphela ngoba ungokaNkulunkulu. Ningemukeli noma munye umoya ofuna okuphambene nencwadi kaNkulunkulu. Xwayani izangoma ngokuba ziyiladi nesihlalo sikaSathane phakathi kwabantu. Ningasingenisi isangoma ngamasango emzindeni nalapha ekuphakameni nakuyo yonke imizwa kaNkulunkulu, nize ningasingenisi. Ningasingenisi, ningaganiselani nezangoma, batabami. Ningemukeli lutho esandleni saso. Nanxa sicela utho kuwo, uphoqeka ukuba usinike, ungasiniki esandleni, kepha ukubeke phansi sizithathele sona, ukuba ungathinti inyama yaso ehlezi imimoya yamadimoni engcolileyo. Noma imuphi umuntu okhuluma nabafileyo ngokwakhe, ningahlanganisi naye ngazindlela zonke, ngokuba lowo uyisihlalo semimoya yobumnyama eyaliwe ezulwini. Yabuya ngaye lowo muntu ukuba yonakalise umhlaba ukuze kwande umbuso wobumnyama emhlabeni ngokuba isebenzela ukuthobisa uJehova. Niyabuzwa uShembe ukuthi uthini? Amen. So ngiyengazi ukuthi amaNazaretha asesonta nezangoma asho kanjani ukuthi angamaNazaretha, asho kanjani ukuthi akholiwe, ngoba namhla sekungamaNazaretha ahamba phambili ukubeni izangoma basonta nazo. Kodwa uthini umnikazi? Uthi ungathathi ngisho into esandleni sayo, ungasiniki, ithathe uyibeke phansi siyithathele ukuze
isandla sakho singathintani nesandla sesangoma. Thina sakhula sithi masibona isangoma sibaleke. Sasibaleka thina ngoba sasifundiswe lento. Kodwa amaNazaretha namhlanje na kunabafundisi abangogobela. NamaNazaretha ngamathwasa. Batabami uma nike nangenisa isangoma nabanemimoya engcolileyo na kulobu buNazaretha nibokwazi ukuthi kusukela ngalelo langa lobu buNazaretha sebufile abusekho. Niyamuza ushembe ukuthi uthini? Uthi omanje nike nangenisa izangoma ebuNazarethini anokwazi ukuthi lobu buNazaretha bufile abusekho. Ngokuba isitha sokuqala sikaNkulunkulu isangoma. Ngokuba kuyaye ukuthi nxa uJehova eshaya umthetho ngomlomo wabaprofeti bese noSathane ashaye umthetho ophambene nokaJehova ngomlomo wezangoma. Neyabo bonke abakhothama emimoyeni enqatshiwe nguJehova. Amen. Namzu uthini baba mkhulu. Uthi uSathane uyisitha sikaNkulunkulu. Isangoma siyisitha sikaNkulunkulu. Lapho khona uSathane isangoma uyabaleka uNkulunkulu. Manje lamaNazaretha afuya izangoma eyingena ngisho emabandleni zibe abafundisi zibe kuthiwa zihlanganisene nebandla. Kwenzeka kanjani ukuthi bethi bangamaNazaretha bethi banoNkulunkulu kanjani? Umprofeti wabe sethi akufundwe incwadi kaDuteronomy 18 verse 9 to 12. Umprofeti waqhubeka wathi batabami ayikho ingozi enkulu engase inehlele ukwedlula ingozi yokuba nivumele isangoma singene phakathi kwenu. Uma nike nasingenisa batabami niyobe nibubulela ubuNazaretha niyobe nimxoshile uNkulunkulu phakathi kwenu. Amen. Inhlamba enkulu lengilose phakathi kwethu efike yathukelwa yona ukuba ilwe nezangoma ebandleni lamaNazaretha kanye nokuthi amaNazaretha angabahlabeli abaphansi. Ileyo nto ingilosi eyafike yathukelwa yona ngamaNazaretha onke bathi hayi uSathane lo idemoni ngoba ilwa nokuthi amaNazaretha akakwazi ukuphila nezangoma. Ngiyanibongela nina enayilalela nakwenza lokho kwasho baba mkhulu. Ngoba namhla sekuyacaca ukuthi ubaba mkhulu wakhuluma lento esifundiswa ingilosi. Yikho ngithi sakwazi ngalezi imfundiso kwehlukanisa ukuthi akusilona idemoni leli ingilosi le. Ngiyethemba ukuthi labo ebebenganalwazi kumele bazi ukuthi kungumthetho kaJehova owafike wagcizelelwa ngishembe ukuthi ikhola alwahlabela amadlozi. Kukhona amaNazaretha anevangeli lokuthi wathi umprofeti sangoma esamukelekile ebandleni isangoma esangena emanzini sabuya nenyoka. Ngiyafisa ukusho ukuthi ngamanga lawo kwaphendulwa ukukhuluma komprofeti. Uma bekungathiwa iqiniso lelo umprofeti ubengeke athi isitha sikaNkulunkulu isangoma ngokuba kuyaye ukuthi nxa uJehova eshaya umthetho ngomlomo wabaprofeti bese noSathane eshaya umthetho ophambene nokaJehova ngomlomo wesangoma.
Manje isangoma esibuye nonyoka emanzini imuphi umthetho kaJehova esiwugcinayo? Sona asibhuli yini? Ngoba phela uthi uNkulunkulu singabhuli. Asiwubasi yini umlilo ngeSabatha? Asikhulumini nabaphansi. Asikwenzini okuphambene nomthetho kaJehova. Manje engasho kanjani uShembe ukuthi isangoma esemukeleke kuleli bandla ngesingene emanzini sabuya nenyoka? Kanti lapha sifuye inyoka yini? Ngoba naso senza konke okwenziwa ezinye izangoma. uShembe ukuchaza kahle lokho wathi isono sesangoma ukuthi sisebenzela uSathane. Uya ethi uma uNkulunkulu eshaya umthetho ngomlomo wabaprofeti isangoma sifike siuphikise. Manje nake mangabe siphuma emanzini sithi ngoba sibuya nenyoka bese sifundisa izangoma ukuthi azingawuchithi nomthetho kaNkulunkulu. Ngoba kubhalwe eBhayibhelini ukuthi singabhuli. Kubhalwe eBhayibhelini ukuthi singahlanganisi nelokho nomuntu ongenwe idlozi. Kubhalwe eBhayibhelini ukuthi lelo dlozi ulithole emanzini noma ulitholephi manje unedlozi. La uNkulunkulu uthi no. Awusebenzi. Ubaba mkhulu wathi isangoma ngempela yileso esingene emanzini sabuya nenyoka. Kodwa akashongo ukuthi leso sangoma samukelekile ebandleni lamaNazaretha. Nani niyazi ukuthi baningi abantu abathi bayizangoma kodwa bengayizizangoma. Kodwa siyazi ukuthi ikhona izangoma ngempela. Kodwa ukuthi ngithi sikhona izangoma ngempela akuchazi ukuthi sengithi isangoma samukelekile. KunamaNazaretha angagcini ngokuzihlanganisa nezangoma. Kodwa wona uqobo lwawo aseba izangoma. Kube khona abafundisi abangogobela abathwasisa amathwasa angamaNazaretha enkonzweni. Akusiyo imfihlo ukuthi kunamabandla lapha ebandleni likaJehova asonta nezangoma zihlanganyele nawo ekunikeleni nasemgidini ongcwele. Leso isono esibi kunazo zonke izono. Ngoba isenzo esifundisa umhlaba ukuthi kuleli bandla izangoma zamukelekile enkonzweni kaJehova. Uthi uYeshua kuMathewu 5:19 uma kuba nomuntu ongawugcina umthetho kaNkulunkulu abuye afundisa abantu ukuthi abangawugcini umthetho kaNkulunkulu uyoba ngomncinyane embusweni wezulu. Ngoba sonke siyona kodwa ukufike wone bese ufundisa abantu ukuthi abone isona esibi leso. Isona esibi leso. Ngakho ke kufanele abantu bekwazi lokho ngoba sonke singamaNazaretha. Uma abantu bebona izangoma zigcwele kumaNazaretha baye becabanga ukuthi imfundiso kaShembe leyo. Kanti cha. Abantu abahlubuke uNkulunkulu. Umbuzo uthi isenzo esinjalo sehluka emazweni kaBaba mkhulu. Athi ningasingenisi isangoma ngamasango emizini yenu. Nalapho ekuphakameni nakuyo yonke imizi kaNkulunkulu lize ningasingenisi. Nanokuthi ayikho ingozi enkulu engase isehlele ukwedlula ingozi yokuba sivumele isangoma singene phakathi kwethu. Sedlula phi kule nkulumo kaShembe ethi uma nike nangenisa isangoma ebandleni niyobe nibubulele uNazaretha niyobe nimxoshile uNkulunkulu phakathi kwenu. Bekusho ukuthi ngoba isangoma singene emanzini saphuma nenyoka sesifanele sihlale nathi uthi uShembe sobe simxoshile uNkulunkulu.
lamanalita angenisa izangoma emzini kaNkulunkulu asonte nazo asine nazo emgidini asemxoshile uNkulunkulu. Mhlambe yikho esekhombe omunye phakathi kwabo bathi nguyena osenguNkulunkulu wabo, nguyena osenguJehova wabo, ngoba bayazi ukuthi vele uJehova akasekho phakathi kwabo. Sikhuluma ngendlala yezwi likaJehova esitholakala kubantu abaye bethi uma bezikhohlisa bathi bakholiwe. Uthi-ke umprofeti kulabo asebeziqokele oNkulunkulu wabo, uma ungababuza ukuthi le ndoda noma lo mama enilandelayo ubatshelani ngoJehova noma ngomhla wokuphela, ngeke bakuphendule. Usho njalo uShembe. And I'm quoting ubaba omkhulu uthi uma ungababuza ukuthi le ndoda noma umama lona abamlandelayo ubatshelani ngoJehova ongumhla wokuphela, ngeke bakuphendule. Thina ahlale sinitshela ngoJehova, asinitsheli ngomhla wokuphela. Yonke intshumayelo yethu lapha ingoJehova, ngoba silandela okushiwo umprofeti. Yonke intshumayelo lapha ingomhla wokuphela, ngoba silandela esikufundiswe umprofeti. Baguqula imithetho kaNkulunkulu ngamasiko abantu angasizi ngalutho, kuphela aletha ukuhlupheka emhlabeni nokubhubha esigodini esihogweni kwelizayo. Into amakholwa ayazi ukuthi bekutshele imithetho yabantu, kodwa ekugcineni eletha ukuhlupheka okuyisimangaliso. Uthi-ke umprofeti, kodwa abafani bonke, kuneqembu eliqotho nakubo ezamayo imithetho kaJehova ukuyenza. Labo yilabo abakholwayo kumdali wezulu nomhlaba. Bakhona abantu abenza izono kodwa abazamayo ukubuya, nokuthi uNkulunkulu uyedwa, nokuthi lukhona usuku lokuvuswa kwelizayo, nokuthi zikhona izingilosi kanye nomoya ongcwele. Bakhona abantu bayikholwayo lento, kodwa umuntu osethathe usokhomba umuntu wathi uNkulunkulu wakhe akanendaba nayo yonke le nto. Noma iningi abayenzayo labo enhle, uNkulunkulu uyayibona futhi uyabazi labo bantu. Labo abangakholwa umcebo wabo ngeke ubasize ngalutho, kanye nezingane zabo kuphela bazibasela umlilo omkhulu abazobhukuda kuwo. Akhulumile kushushembe. Futhi omkhulu ohlula lo okwangena kuwo oDaniel noMeshach noAbednego lapho bakhishwa khona ingilosi kaNkulunkulu. Uthishembe abantu abenza lezi zinto engizibalile bayothola umlilo omkhulu kunalo owabaselwa oShadrach noMeshach noAbednego. Uthi-ke uShembe, nina abakholwayo ningabi ngabangani nabangakholwa, banenzondo enkulu nani, bajabuliswa ngokuhlupheka kwenu. Baqapheleni. Abantu abathi bakholiwe kodwa befundisa futhi benza izinto eziyokuhlubuka uJehova, babhekene nobunzima obukhulu ekufeni kwabo. Ingilosi ihlale iseluleka ngejele lasezulwini elingafani nejele lalapha emhlabeni. Hilaleleni-ke le nto besithinta sona. Kubalekile-ke ukuthi sikulalele lokhu esisuke sikufundiswa ingilosi,
ngoba yona isuke ivela khona ezulwini lapho nathi sogcina sikhona. Sesihlale nengilosi iminyaka edlule kwe10. Ayikho into lomuntu wasezulwini osixoxela yona ngaphandle kokuthi kumele sihambe kanjani lapha emhlabeni uma sifuna ukungena ezulwini. Lezi zindaba kuyadinga ukuba sizedlulisekile, ngoba lapha sisuke sifundiswa ngumuntu ophuma khona lapho sonke siya khona. Ngiyafisa ukuthi sonke sazi ukuthi ukuba siyazi ngabe sonke siyakholwa, siyaqinisa, ngoba sihlalele ubunzima ongekho ongakugwema ngaphandle kokuthi ukholwe. Angisho ukuthi uma uke wahlala nengilosi wangakholwa kungasho ukuthi vele udalele isihoko, ngoba ingilosi ikutshela izinto ezizokwenzeka kuwe uyathanda uthande, ezizokwenzeka uma ukholiwe, ezizokwenzeka uma ungakholiwe. Mhla ingilosi ikhuluma ngejele lasezulwini eliyalibophe labo abazenza izisebenzi zikaNkulunkulu kanti bakhohlisa abantu, lo muntu wasezulwini wakhuluma kanje ngejele abaya kulo. Sonke ke mfundisi kuyasithinta lokho, ngoba kukhulunywa lapha ngabantu abangabafundisi abafike uma umfundisi ubheke into oyitshela abantu ukuthi ukhuluma yona uNkulunkulu uyikhulumile. Ithi-ke ingilosi lingcono ijelela lapha emhlabeni, ngoba abakini bayakwazi ukuya bakubone, nezwe nawe uyalibona, futhi uyadla, uyaphuza, uyakwazi ukuthi ukhululeke. Kodwa ijele elikhulu lisethuneni. Uma ngabe usufika phambi kwaNkulunkulu, uNkulunkulu ekuthola ukuthi ubungenzi kahle, awumdumisanga, awunakanga lutho, kuyaye ukuthi uma ngabe usuthi uyazama nawe ukuthi ukwenze, bese lithi izwi, hamba-ke uyoqala phansi ukwenze lokho okwakusho abaprofeti basendulo ukuthi uma ufuna ukubona uJehova yenzani. Noma liyakuzwa lokho. Ithi ingilosi uma ngabe usufile ufika phambi kwaNkulunkulu usutshengisa ukuthi uyabona ukuthi wenzani emhlabeni, uyabona ukuthi abantu abafundisane, bese uthi hayi ngicela ukuthi ngibuyele emuva ngobafundisa. Akwenqatshwa. Ithi ingilosi kuthiwa hayi kulungile buyele emuva. Ithi-ke ingilosi umuntu ufike afundele ubufundisi, bese kulobu ubufundisi afundisa abantu ukuthi balahle umthetho kaNkulunkulu, okuyiwona ngawo osingenisa ezulwini, njengokuyala kukaYeshua kuMathewu 5:19. Kodwa ekufeni kwakhe abheke ukungena kuleli zulu likaJehova owasusa abantu kulo. Ithi-ke ingilosi uma usunqandeka awunqandeki uye ekhaya noma kwakho, kodwa ikhaya lakho kusuke sekuyithuna. Umphefumulo wakho uyahlehliswa ebese ubuyela lapha kuleli thuna. Uma usungenile kuleli thuna bese uyakhumbula ukuthi konje njengoba ngihleli lapha sengafa, sengisethuneni, ngisebhokisini. Ebese uyamemeza, umemeze kuze kuqhume iphimbo, ungezwakali.
ngoba kwathi nangelanga lomngcwabo abakungcwaba bakushiya khona lapho. Akekho owabuyela kuwe okulalela nje ukuthi mhlawumbe engezwa yini uma umemeza, ngoba kuthiwa kuphelile. Kwashiwo kwathiwa inhlabathi emhlabathini, umlotha emlotheni, uthuli uthulile. Abazi ukuthi umenzi wezulu nomhlaba kuthe uma ufika kuye wathi jika uyokwenza lokho okwakufanele ukuthi ukwenze. Uthi-ke lo muntu wasezulwini awusakwazi ukubuyela kubantu kuzokusho lokho, noma ukuzokwenza lokho kuthiwa kwenze, kodwa umphefumulo wakho uzoya ethuneni lapho okunenyama yakho khona. Noma ungamemeza ubusuku nemini, abantu ngeke bakuzwe, ngoba ugqitshiwe, kuthiwa uthuli uthulile. Konke obuhlungu bokuba isidumbu sakho sibole uzwa, udliwe zimpethu uzwa, kokwenzeka kanjalo kuwe uma uthe ufika ezulwini wabuyiselwa emuva, kwathiwa hamba uyolungisa owakona, kodwa uyogcinela ethuneni. Amen. Angazi noma bayayizweni lento abantu. Le nto sasichazelwa ingilosi ukuthi ijele lasezulwini linzima kanjani. Yayithi ingilosi awukwazi ukuthi ijele lasezulwini uliqhathanise nejele lalapha, ngoba ezulwini ufike uye ezulwini umoya wakho uthi usuphambi komahluleli, bese uthi ingilosi bese ubhekiswe emuva kuthiwa uyababona abantu abahlubuka ngenxa yakho, uyayibona imfundiso ayifundisa abantu eziphambene noJehova, uyayibona izinto owazenza, imfundiso owayifundisa, wathi abantu abangagcini isabatha, wathi abantu abangawugcina umthetho kaNkulunkulu, washo lokhu na. Uyabona manje igidi zabantu ezidukile ngenxa yemfundiso yakho. Uthi-ke ingilosi bese uyakhala uthi hawu Nkosi, kungcono ngibuyele emuva ngiyofundisa. Uthi-ke ingilosi akwencwadi ezulwini kuthiwa hayi kulungile buyele emuva. Uthi kodwa ngenkathi uthi uyaphaphama uphaphama ethuneni usungcwatshiwe. Ithi ayikho into ebuhlungu njengokuthi uphaphama ethuneni, ngoba uma ususethuneni uphaphama emnyameni, uphaphama endaweni ngisho ungakhala kanjani akukho umuntu oyokuzwa. Ithi impethu, ngisho impethu ingahlala esweni lakho awukwazi ukuyisusa ngoba usebhokisini. Ilokho eyazi yathi ingilosi kithi asibe nomnikelo esicela kuwo ukuthi uma ngifa ngingayithuneni, ngisuke lapha ngezulwini. Ngoba ayikho into enzima, ayikhulumi ngesihogo, ikhuluma ngokuboshwa, ngoba isihogo sinzima kakhulu, ngoba njengoba esho nje ubaba mkhulu uyangena emlilweni. Siyesicabanga ithini ukuthi hayi mhlawumbe siyesatshiswa nje. Asatshiswa, uyangena emlilweni. Kanjalo njengoba ingilosi ayikhulumi ngesihogo, ikhuluma ngokuboshwa, ukuthi kukhona ukuboshwa, kodwa ukuboshwa kwasezulwini ngeke ukufanise kwala, ngoba le ndawo oboshwe kuyo mhlawumbe uzoboshwa 30 years uhleli kule ndawo, awukwazi kwenza lutho, uyabola, uwenze yonke, umphefumulo wakho uyabuya uzohlala enyameni yakho. Kodwa thina basemhlabeni uma umuntu sesilokhu sesimngcwabile, hayi sekuphelile nje, kanti lo muntu simshiye kwelukhulu usizi, simshiye kwelukhulu usizi. Lelani nanti ilizwi ezizwe nonke
akelalelani nanti lizwi awuke wezizwe ezizwe lonke aphendukani nibhabhatise nize lisindise phendukani nibhabhatise awugeza inhliziyo yami iziyeke engizithanda awugeza inhliziyo yami iziyeke amen, amen, hallelujah, awubalekani lonke zoni, amen, amen, hallelujah, awubalekani oh, amen, amen, hallelujah, oh, balegani, oh, amen, amen, hallelujah, oh, balegani. Akukhalelwa amen, amen, hallelujah, amen, amen, hallelujah,
Awo ako pomola esiokweni bahleli akulolu esihophu bahleli kulolu esihophu bahlezi bekhala abasena bahlezi bekhala abasena bahlezi bekhala abasena bahlezi bekhala abasena ukudla wakhona awusizi ukudla wakhona awusizi ama